uNkulunkulu wasithembisa ukuthi after that he will restore us. Wathi ke after that uzosenza sibe firm. Wayesethi ke after that yena njengoNkulunkulu he will establish us. We are in that process in our ministry. Hallelujah. Sifisa uku acknowledge my wife, unkosikazi wami weminyaka u19 lo. Umama Easy amshada ena 23 years. Amen. Amen. Mawucabanga mina ngangakanani. God bless you usacabanga. Sihamba nabazalwane, we are so blessed. I was sharing no baba uNgcobo si lapha ya ekhala besikhona ngithi Pholoba, when I think back about 2001 2002 sisehla senyuka samba sishumayela sivangela ungena uphuma emateksini uthi noma uinvitewa endaweni engathi iphezulu kufanele ukuthi ungene eteksini ukulubethe ngonyawo uya la umenywe khona uyafika abantu baphake izimoto zabo ushawa amahloni ukuthi ngizoba phambi kwalabantu ngithini ngoba ungathi angifanelekanga. Akumbozeke uNkulunkulu. Ngithi ke mina kuyena ukushumayela ukuthi kuzoba khona imoto la ushumayela khona was a miracle. Ngithi manje mangibona lezi ezingiphelezele ungathi akumina, ungathi akusimina. Angeke ngiphelelwe mina bazalwane into yokubonga uNkulunkulu. Ngeke ngiphelelwe into yokubonga uNkulunkulu. Ngeke. Not long ago nje ngeke ngabiza umama nabo bonke abakhona endlini ngathi enhlale phansi ngabakhumbuza ukuthi ngangingeyilutho and God brought you into my life. Ngangingeyilutho nje. Ngangingeyilutho futhi ayikho into engangiyicabanga ngami enje. Then uNkulunkulu wangibiza, wangifaka embusweni wakhe, wangibonisa umusa, wanginika isibusiso, and then he gave me the wife, he gave me the family, wanginika abantwana. And ngiyanitshela ukuthi lokho anginikeza kona, wenganginikeza unkosikazi anginika ingane, kodwa lokhu engiyikho angingakaze ngikucabanga. Akekho kwethu owake wakucabanga, akho mzali wami wakucabanga, akho mfowethu owake wakucabanga. So uma uNkulunkulu ekubizela ebusweni wakhe, uvela ubonge lokho, ukuthi nasi simanga. Ngangena entweni ehlula abafundileyo, ngangena entweni ehlula ihlakaniphi. Nawe awungeni ngoba uyazi, ungena ngoba udonswa umusa. So I'm grateful for the invitation be it come and connect to this anointing, because God is launching you to somewhere. So I'm connecting to this anointing. Nami ngizizwa ngi-honored ukuthi umpostoli akudecide ukuzohlala. Akudecide ukuzohlala, ahlalele ukuthi angilalele noma ngingasho noma yini, vela ngishumayeza yena, ngizithathela into zami ngiyahamba. So uma umhlamvu ese decidile wathi go through my message, wabona ukuthi ilula ukuthi he can share it, I've already sent it to him. Ngizwe kuthiwa nginama sessions awu2, then I prepared myself for that. Ngizocela ningangiphoxika ngoba
kukhona isession enye elandelayo nami ngithi ngiyicuphile. Uyabona, nami ngithi ngiyicuphile ukuthi yabona ke sizobuya kwenye ngizobe ngijika leliya khona ke sesilapha manje manje ngasekho ke kuzoba hlupho ikhona sengelijika ngedwa. So at this session ngicela ukuthi abantu abasha bahlale phansi ningilalele. We're gonna talk about something angithathi ihloko kubantu ngibhale into ethi youth awake. When I was working with young people in the church, ngangithanda into ethi the generation of influence. So the young people in the church needs to wake up. The young people in the church needs to know ukuthi lento esikiyoda is very powerful. Ungabi namahloni, don't be ashamed of telling people that you are the child and you belong to the kingdom of Jesus Christ. Don't be ashamed of it. Hallelujah. Then when I received the youth impact in the last revival, then I thought, let me take this part, the impact. If we want to make a lasting kingdom impact, we must be awake to these realities of the kingdom. Be sure of your identity. Be sure of your identity. Be sure of who you are. Be sure of whose you are. Be sure of what you are. Hallelujah. And when we say be sure of what you are, be sure of how you have been made. Hallelujah. That is configuration. Mangfunda ngibuza kwabaziyo, and I ask them ukuthi, then if we have to speak to people about configuration, but it's a specification. You have been shaped specifically for this purpose. Hallelujah. So you must be sure of your identity. Identity informs values. Identity helps in decision making. Identity gives you an understanding of alignment, your association, your preferences. The enemy will question you based on their identity in order to take you out of the way. Uma ungazazi ukuthi ubani, then noma yini ingenzeka kuwena. Kodwa mangabe uzazi ukuthi ubani, ukuzazi kusho ukuthi uzokwazi ama values akho. Ukuzazi kusho ukuthi uzokwazi ukwenza izinqumo ezifanele wena. Ukuzazi kusho ukuthi uzozazi izinto ezihambisana nawe nongazinquma ukuthi zibe sempilweni yakho. Nikona? Let's take the first one. Who you are. Abantu abaningi ke, they want to talk to you, but because they have seen you doing certain things. Thina njengabantwana bakaNkulunkulu, i-identity yethu is in Christ.
Mawufuna ukuzazi ukuthi ubani, hamba uyozibuka kuJesu. 2 Corinthians 5 verse 17, if anyone is in Christ, somebody say in Christ. Ningathuli kakhulu bazalwane, mina la ngikhonza khona kuyaxoxa. Ngithi ngishumayela babexoxa indaba bethi in Christ. Uyizwile lento ayishoyo in Christ. Mangithi in bathi Christ. Mangithi amen ukhona namhlanje. If anyone is in nakho, he is a new creation. So that's the first thing you must know about you, that now you have your identity in Christ. You are a new creation. Uyisidalwa esisha. Hallelujah. So ayikho history yempilo yakho okufanele uyithathe serious if ingasho lutho ngokuba kuKristu. Okungasho ukuthi ungazi ukuthi uzalwe ubani, uzalwe kuphi, uzalwe kanjani, akunankinga lokho, kodwa kukhona umlando wempilo yakho ongaqhamuki in Christ, oqhamuka outside Christ. Akuwona umlando ongawenza udefine wena. Sanibonani. Somebody say I'm a new creation. Colossians 2:9-10 speaks about us, that we are complete in Christ. So ayikho kumzalwane, but I will look for other things that define me. No, you are defined in Christ. Your identity is Christ. Sanibona. iBhayibheli lakho lithi uyindlalifa kanye noKristu. Hallelujah. Lithi wena uhlanga olukhethekile. Khona umbhalo othi in him we live, in him we move, in him we have our being. Sihamba, siphila, sikhona kuye. If you want to know me better, check me in Christ. A believer's identity is no longer defined by the past, no longer defined by your social status, no longer defined by your failures or achievements, but by being in Christ. Ukuba kuKristu ukuthi ngubani mina. Manje kuKristu ngiubani. Manje kuKristu ngingothandiwe. Manje kuKristu ngingokhethiwe. Manje kuKristu ngingolungisisiwe. Manje kuKristu ngingophelelisiwe. Manje kuKristu ngiyisidalwa esisha. So izinto ezisiza umuntu omsha ukuzazi ukuthi ungubani. Number 2, uzazi ukuthi ungokabani. Uzohamba uyifundele. iBhayibheli lithi uDavid was brought into the house of King Saul after he played skillfully. The king asked the question, whose son is this? Inkosi ifuna ukuhlanganisa ukuthi ngabe le skill sihamba ngelineage, kwatholakala ukuthi le skill sapholishwa ehlane. Noma ngoba Jese kodwa uJesu akanasandla kulento ayiyo. Senziwe
senziwe uNkulunkulu, sibunjwe uye, sishephe uye, silungiswe uye, sithandwe uye, singabakhe. Awubuka umakhelwane wakho uthi ngingokwaNkulunkulu mina. Dala ungiqalaza ngaleli gazi lokwahluleka, dala ungiqalaza ngaleli gazi lokugula, dala ungiqalaza ngaleli gazi leziqalekiso. NgingokwaNkulunkulu mina, ngizelwe uye, ngakhiwe nguye, ngingowembewu yakhe. Ngokabani wena? Uyazazi ukuthi ngokabani wena? Ukubone kuhlangene abantu eindaweni kukhulunywa, umuzi omunye kubuza ethi uyangazi mina. Ufuna ukukutshena ukuthi akungcono ukuthi uthole information ngami before wenze lento oyenzayo. Uyangazi ngokabani mina? Kodwa bafowethu, uyangazi ngokabani mina? Awutshena umngane wakho losedizwa ukuthi uyangazi ngokabani mina. Hamba uchazela amadimoni ukuthi ayangazi ngokabani mina. Hamba uyachazela izifo siyangazi ngokabani mina. Hamba uyachazela inhlupheko iyangazi ngokabani mina. Hamba uyachazela indonga ezivimba endleleni siyangazi ngokabani. Ngingoka Jehova ohlelemba magebhugeni. Somebody say, I belong to him. Agonize, I belong to Jesus. Jesus is my Lord. Jesus is my King. Jesus is my light. Jesus is my life. Ngokabani wena? Ukube nguwena mntaka Nombika, bengizothi ngingoka Jehova uNomabhasari. Into engalindi nanokuthi usu-apply, uvela uveza ubuso nje, uvela ungene phakathi. Ngokuthi mina ngiyindodakazi kaNomabhasari. Bayakubuza bathi okabani wena? Uthi nguNkulunkulu we-apply we-equipment, nguNkulunkulu we-practice, nguNkulunkulu wama-opportunities. Ngingowakhe, ngibhilonga kuye. Sengezwe ngawe kungokabani wena? Uma bewubuza mina nje apostle, bengizothi ngingoka amashadisi ungenamali. Ngoba mina ngashada ngingenayo imali kodwa ngashada. Ungokabani wena? Ngingoka amathenga imoto ungenamali. Ungokabani wena? Ngingoka muso ongaphume ezithukuthukwini zami, ophume emseni wakhe. Ungokabani wena? Ungokabani wena? Makathi wakhuluma ngoNkulunkulu wakho uzothoka bani wena? Uzothi ngoka uNkulunkulu ma several colors. Ngiwadla ngisho ngingasenamali, ngiwadla ngisho ngingaholi, ngiwadla ngisho ngingasebenzi. Ungokabani wena? Kwawukhuluma omama, uyacabanga ukuthi makuthiwa uHana wawuzothi ungokabani wena? Wawuzothi ngingoka Jehova. Uma ubuye kubibitheke kuzokube ngathi udakiwe, kanti ulungisa umprofeti wezizwe esiswini sakho. Ungokabani wena?
before I get carried away. Ungoka bani? Uyamazi uNkulunkulu wakho. Ngoba lo omaziyo okowakho useyaphila. Akuseyena lo weBhayibheli. Uyena kodwa usephumile emaphepheni. Usengowakho. Uyena ke lo endivula naye iminyango engavulekiyo. Uyena lo eningena naye la kuthiwa kungenwa khona. Uyena lo kweqisa izinto okuthiwa seqiwa. Uyena ke lo lowo ke wakho. Awuthi ke kunikeza lesithonja. iBhayibheli libhala ukuthi the prodigal son. Ayi prodigal ayinayo son. Isan ekayise. But isimo sithi prodigal son. Kodwa iprodigal ayinayo isan. Isan ekayise. Indodana yolahleko. Ulahleko alunayo indodana. Indodana ekayise. Kodwa ke ulahleko laqosha umuntu oshiye iposition. Lwase luthi luzitholela indodana. Sizoluzwisa ulahleko. Lulahlekelwa indodana olayintshontsha. Lwayenze yalo kwekayise. The prodigal son had an opportunity. After taking all that his father gave him, the Bible says he went to a far place. And then he started partying. He partied to a point that he forgot who he was. Lithi esajabula ecabanga ukuthi uyilezinto azithole kubaba zaphela. Zithe zingaphela lezinto azithole kubaba wakhe. Wazifuna ngubani? Izinto azisenjani? Asekho. Ngoba nalabo babembiza bethi uMadlisa, babesha izinto aziphethe. Bethi uMabhoza, babesha izinto aziphethe. Bethazo ukhuluma ngoBhalamu usibana usombona izongena umangcolisa itafula. Kanti izinto zizophela. Zathi singaphela nje izinto. Wabuya umbuzo. Ubani wena? Ungoka bani wena? Uyini wena? Wazama ukuzi-identifya ney'ngulube. Ethi uzama ukuyosichecka ey'ngulubeni ukuthi singeke sihambisane. Lithi iBhayibheli ehalele imidumba yezingulube akekho umuntu owamnika. The Bible lithi ke he got an opportunity to reflect. Then he looked back. Lithi sekusile engqondweni yakhe. Wathi hayibo. Bangaki abaqashwa, underline. Abaqashwa baka baba. Hayi. Ungoka bani wena? Wathi bangaki abaqashwa? Wayesethi baka baba. Wayeseqhathanisa yena in this state. Waziqhathanisa nabaqashwa bakayise abahlezi kwipresence kababa wakhe. Ningilalela ngithi? Niyangizwa ngithi? Uziqhathanisa nobani? Servants.
uthi meyazisayiza njengoba esa-adoptwa ulahleko lwamenza isani yalo. What? Son. Yasolahlekweni. What? Servants of my father. Wafaka kwiscale. Waphakama usan wolahleko. Yasinda iweight kuma servants. Wayesethi, hayi ngizosuka. Ngicabanga ukuthi ulahleko laselitataza lithi wangiphunyula. Wathi hayi ngizosuka. Olahlekweni ngoba ulahleko can't take care of me. Alufani nobaba. Ulahleko ngiyalisebenzela alungondli. Kodwa izisebenzi zikababa siyondliwa. Wathi ngizosuka. Awubheka ulahleko lwakho bese uthi ke sengiyasuka olahlekweni lami ngizobuyela. Pastor wami enhloniphweni yami nje ungangilwisi. Mina angilose. Angisho ngepride. I don't lose a person to the hands of the enemy. Right, sir. Right, sir. Right, sir. Ngakunquma in my heart Correct, man. ukuthi kufanele isitha sesihleka sodwa sithi siyasina sithi sehowaso sikuzwe sewuthi ngiyasuka. Sikuzwe sewuthi ngiyasuka. Akufanele uzulinde mntaka baba. Funa usuke kusemanzi. Suka kusemanzi, suka kusabona wonke umuntu, suka kuseclear uvela uthi sengiyasuka. Kuthiwa uyaphu nje uthi zingcono nezisebenzi endlini kaBaba kunokuhlala la kibe indodana yolahleko into engenazwelo noma ngilambile ngisebenzela ayingiproviding ngalutho. Ungoka bani wena? Uyamazi baba wakho? Ngisho ubaba lo wake waqasha abantu esebenzisa umfanekiso wathi abanye bafika ekuseni ngo7 basebenza kuzophunywa ntambama ngo4 sithe nje bazithi 3 kwafika abanye bezofuna umsebenzi wathi ngiyaqasha noma iawaseli1 kuthi wayithe maseyikhipha ama-wages makwabo yabiza aba7 to 4 yathoza yabahlaba ngeiva lapho bahleka bodwa but bebuka laba be-Awelord but hayi namhlanje nanizocela kuthini kuthiwa wayesebiza lezi ze-Awelord wathoza wayesethatha the same value with the same amount with the same value wanika sebesebenzi i-Awelord kuthiwa zabuya lezi ezisebenza u7 to 4 zathi ironge lento yenzayo akwazi ukuthi singasebenza u7 to 4 sihola imali yabantu abasebenza u3 to 4 twayaseyibuza imakwabo yathi ikurobhile mawungamazi uNkulunkulu wakho uzoba nenkinga ngempela into eza kufaka ngo5 to ikuholele ifull wages iza kufaka ngo5 to kanti kunike full wages njo wayesebuza wathi ikurobhile mntakaba wathi lo naye ngibona unika laba okufana nokwami wayesethi hayi asiyeke leyo asikhulume ngecontract yami now
ngenzela ukuthi ngibe umuntu oneqiniso. Uma icontract yami nawe ithi ngikuholela imali engaka, ngakunike ngaphansi isho. Wathi hayi unginike eyanele sivumelane ngayo, wathi uhambe kahle mntaka baba, anginaqala kuwena. Wayesethi kodwa lona wathi inkinga yakhe iqala lapho nje, ufuna ukungena kuma contract okungesiwona wakho. Awusazi isizathu se contract yami nalo muntu. Ungenaphi? Wathi ngabuza abanye sebethi awunceku ushada lo sister, bese bethi awuyazi besithi uzoshada ubani. Ungenaphi? Uyazelaphi icontract yami noNkulunkulu onginikeza amandla okwenza izinto? Ungenaphi? Bathi besithi uzoshada usibanibani. Akho contract engiyinika ubaba nosibanibani. Ungenaphi? Ubuza umakhelwane ungenaphi? Buza umakhelwane ungenaphi? Uyayazi ni contract esiyisayine nobaba. Ungenaphi? Uma ubaba engifaka emsebenzini ngingawu-applyelanga, ungenaphi? Uma uNkulunkulu enginikeza ibhizinisi engingaligwazelanga, ungenaphi? Uhlanganiswa yini wena nalento eyenzekayo? Ngoba lento eyenzekayo iphakathi kwami. Athi bekungafanele umshade usenengane ezintathu. Ungenaphi? Uyayazi ni contract esiyisayinayo phakathi kwami nobaba. Ungenaphi? Asibafuna abantu abanika ulahleko amadodana olungenawo. Ulahleko alinawo amadodana. Amadodana belongs to their father. Ungoka bani wena? Kukhona engifuna uyifunde, ngifaka istempu kule uthi ungoka bani bese sidlula. Izenzo 27. Nathi nami ngiprepare into ende kakhulu. Ungathi phela mawufika kubantu bethi hawu washaya kabili kathathu useqedile. Iyona into abesiphathele yona le. Hallelujah! Ngena. Uthelo ngathi nibase high fish nje. Ungena. Ningangilingi. Nazo ukuthi singaphuma ngo12 manje ngilinga. Chapter 27. Ncwadi Acts chapter 27 verse 21 to 23. Khona into nje ngifuna ukuthi sike siyibheke lapha. Verse 21. Sekuyisikhathi eside bengasadli lutho. uPaul wasukuma phakathi kwabo wathi, madoda, ngabe nalalela mina, nganamuka eKrethe, naphepha kule ngozi nakulokhu kuchithakala. La ngifuna uqaphele lana ukuthi la kukhulunywa ukuthi kunengozi, kunencithakalo. So kusho ukuthi isimo asihambi kahle. You understand ngithi? Thulu zozwa. Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi. Imaki akuhambi kahle, kunencithakalo. Kusukuma uPaul athi akungcono nangilalela eqaleni. Awuthi ngimfundise uNkulunkulu. Kancane nje. uPaul wabatshena labantu before basuke. Wathi uhambo lwethu aluzoba luhle. Ngasithi ukulinda isikhashana. Kwa ukuthi unegama lokuthi uyisiboshwa. Abayazi identity yakhe.
abangamnaka ngoba la uboshiwe bamnika i-identity yokuba yisiboshwa. Uma ekhuluma izinto eziprophetic abamnaki ngoba uyisiboshwa, kanti i-identity yakhe ithi ngizelwe kabusha futhi ngiyabelonga. Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi. Imani isibindi. Ngokuba akuyikufa umuntu kini. Ufike waprofeta wathi ikhona ingozi. Seyifikileke ingozi. Useyaprofeta futhi ngeke kuze kufe umuntu. Ungoka bani wena? Kanti wena ufike waprofeta wathi kuzingozi. Ingozi yafika. Kodwa sizwa ngawe manje uthi noma ingozi seyifikile kodwa kuzofa umuntu. Kanti ungoka bani wena? Kanti ungoka bani wena? Ufike wathi hayibo singahambi manje asilindeni bathi uyisiboshwa mawubuye ejele kuvele kuthiwe thula siboshwa. Ungoka bani wena? Wayesethi uPaul akulungile manje ngangilaleli. Qhubeka bahamba zavuka izimo kwalahlwa impahla. Kuthiwa there was a point la khona babona ukuthi there is no need to try to direct the ship. Kungcono suwuyeke uzohamba la uya khona ukuthi umoya uthanda ukuyisaphi ngoba masithi siyawubamba sisengozini. uPaul ungathi uthi nganginitshenile anangangilalela. Uthini manje? Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi. Senginiluleka ukuba nime isibindi. Ngokuba akuyikufa umuntu kini. Hey, yazi ukuthi mase sitshena ulahleko ukuthi welahleko ngeke usiqede. Noma sewusebile kubaba ngeke usiqede. Noma sewusikhohlisile wasenza sacabanga ukuthi thina sakhiwa ngalezi zinto esinazo ngeke usiqede. Hey, akuyufa umuntu. Akuyufa umuntu. Noma ningangilalelanga kodwa akuyufa umuntu. Noma ningalithathanga izwi lami kodwa akuyufa umuntu. Kanti ubani lona? Lale Umkhumbi kuphela. Umkhumbi kuphela. Ngokuba ngalosuku bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu. Ungakhohlwa njengoba kufa umkhumbi nje useva abantu abangalalelanga. Ungizwile baba, ngiyabonga ukuthi uyangizwa. Abantu babe disobedient behlelwa yisimo kwafanele ukuthi ke manje kufa umkhumbi ukuze kusavwe bona. Hane ngizwile ngisho njalo nje ngithi uNkulunkulu wasithanda thina siseyizulu wayesethumela indodana yakhe ukuba izofela abangalaleliyo. Kwafa umkhumbi kwasinda abangalaleli. Kwafa umkhumbi kwasinda amahlongandlebe. Kwafa umkhumbi kwasinda isideleli. Umkhumbi wafa noma bengalalelanga. Ngisho njalo namhlanje ngithi akuyufa umuntu kodwa umkhumbi kuphela. Akuyufa umuntu kodwa umkhumbi kuphela. Ngokuba ngalobu busuku bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe nengimkhonzayo. Ungoka bani? Ungoka bani? Phinda leyo ndawana. Ungoka bani? Ngokuba ngalobu busuku. Ngokuba ngalobu busuku. Bekumi ngakimi. Bekumi ngakimi. Ingelosi kaNkulunkulu. Ingelosi kaNkulunkulu. Engingowakhe. Hallelujah. Hallelujah. Ayangacima istorm outside. Yacima istorm inside Paul. Awuthi ngiphinde futhi. Ayangasicima istorm
ngaphandle, yasicima ngaphakathi. Yaxoxisa uPaul ngalesikhathi abanye bekhala, bayabalisa, uPaul uyaxoxa. Uma babe ngaqhamuka bazolalela ukuthi lo mbhemu ubhizi ngani ngoba simuzwa, futhi ngeke nje uxoxe noNkulunkulu kungabi mnandi. Ngibona ukuthi cishe ngalesikhathi seyimtshena ithi kuzofa umkhumbi. Cishe uPaul wathi usho kanje, yathi ngelosi ngiyakutshela umkhumbi kuphela ozofa. Wathi uPaul wathi thina wathi nizosinda, niyobe sekubambelele emaplangweni, nizosinda. Kodwa ke wonke umuntu ke abe nalo iplango. Mani bakwethu, angasho mayela into engingayizelaka. Wonke umuntu abe nalo iplango kulomkhumbi, kuzofa wona. Wonke umuntu abe nalo iplango, wonke umuntu abe nalo igazi elichitheke kulesiphambano. Wonke umuntu akabe nalo igazi elichitheke kulesiphambano. Kungatholakala umuntu igazi engenalo. Ayishongo njalo ingelosi lapha ya kuMoses yathi, if I see the blood I will pass over you. Ngoba bantu, okay, asiyeke-ke manje. Ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe. Kwake kwaba nemoment emkhunjini yokuthi uPaul anambithe ukuhlala nezulu, bonke abantu bekhala. Wavuka ekuseni waxoxa indaba sengathi isitoma sisekho, kanti kusazohlephuka nomkhumbi. Wathi ave ngithi ngimxoxele nje ukuthi ebusuku efethu mawumuntu omusha uhamba noNkulunkulu, kufuna kube sengazi ukuthi uyaqhenya, kube sengathi uyazazi, kube sengathi uyachiza. But ayisonke nje sisesimweni esifanayo, uthi into nje mina ngikuKristu. Kuthiwe nangoke nokusonta kwakhe nangoke. Bese ubafundela ivesi uthi ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe, I belong to him. But I can't give you all. Sisazobuya. Asivale ngale. What are you made for? Ephesians chapter 2 verse 10. Verse 10. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu. Ay bafethu, ay sini Somsebenzi wakhe. Yini umsebenzi wakhe? Ukubona mangabe kwakhiwa. Uma kwakhiwa kuthi kwakhiwa abantu abamaziyo umakhi owakha kanje bayakutshena bathi isandla sikasibanibani lesi. Bayakutshena abathungayo bathi isitishi sikasibanibani lesi, umsebenzi wezandla zakhe. Isho sifika emabandleni asinayo inkinga yokubona ukuthi
siqala ngokubekelela umoya ongcwele. Umsebenzi kabani lo? Akufanele unga-identifyeki. Akufanele unga-identifyeki. Whose workmanship is this? Kuthiwe ezikampostoli ubuyazi usizwa noma siphakama ukuthi siphume esandleni sakhe. Kufanele kube khona isandla esikwakhile, esikushapile. Umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. uDavide ke mekhuluma ngalowo msebenzi wezandla uvela athi ngenziwa ngokwesabekayo nangokumangalisayo. I am fearfully and wonderfully made. Umexoxa ngokwakhiwa kwakhe uvele athi iso lakho langibona lapho ngangenziwa endaweni esithekile. In that secret place yila ngangakhiwa khona. In that secret place yila ngangishapewa khona. Yila iconfiguration yenziwa khona. Kwathiwa sifuna umpostoli ozodabula amabandla wonke, adabula izigodi zonke, adabula ama-province onke. Kwathiwa siyamshape manje. Kwathiwa uzoba yilo size onyaweni, abe yilo size emzimbeni, abe njengokubukeka, abe sethi uDavide, I am fearfully and wonderfully made. Ngesikhathi esidadlana way back when I started in ministry, kwakukhona into yokuthi I'm ashamed of myself. Ngento ethize ngeke ngiyichazela. But one day when I saw this great man of God, ekuthiwa uBishop T.D. Jakes, for the first time ngimbona ngathi leli cassette ungathi mina nje lodlulelana. Yavele yangena emakwabo, yagibela epulpiti, inkumbi zabantu zigcwele. Yathi ngabona indlu iphakama indlu ngathi wanakale zwi. Washo leyo nto get ready ngathi we kwanakala ezweni. Phinde ngibanjwe i-low self-esteem. Wayesezichaza wathi I was made for this. What God shaped me like this for a purpose. Wasbala what I am size what God made me for this. Ngahlala ngaba glued ngibuka iTV what he made me for this. What mina I can preach and not take a note from you, and I won't have a problem with it because I was made for this. What I can go on and preach and preach and preach and never get a note from you, and I won't have a problem about it because I was made for this. Somebody say I was made for this. If you see me on my lane, you must know I was made for this.
umuntu ongazazi hambe sikhuba ngoba kazazi wakhelwe nto. Ngichaza angumfundisi wenzimande imenti yami le ngizamela yona. Athi kumina baba hey ngithi angihlambuluke la yazi ngelinye ilanga wathi lapha enkonzweni wena ungashumayela unyaka wonke non stop. Athi mina we ayikho lonto akekho umuntu ongenza leyo nto. Ngangisho ngoba mina ngine experience yaloko. Ngake ngazicalculateela ngishumayela 3 months every day non-stop. Ngagcina sengi-used amatende sengiwamisa for 3 months baze bangixoshe bathi hayi nomsindo phela leli tende alisapheli. 3 months ngingakhathali ngingeve ngenza ukushumayela kuphela ngifaka nezitulo ngixhuma nesound ofika umdlalo esezodlala then maqedwa lapho ngiqoqe nezitulo ngithuthe nesound bese ngiyashumayela 3 months non-stop every day. I was made for this. And omunye umuntu when he sees God giving us breakthroughs now uvele acabanga ukuthi sibusiselwa imbaji kanti sibusiselwa uhambo. Sibusiselwa uhambo. Umuntu omusha nje ungafuni ukuhamba noNkulunkulu endleleni aloke ezama ama shortcut egijimela impilo engakafiki kuyona. Izinto ezizokukhuba lezo ekukhuleni kwakho. Ngoba nazo siyafuna ukuzwisa ukuthi njengoba wasenza before time nansi imphumela. So umuntu omusha ongasilindi isikhathi nenkinga. And I always tell people ukuthi I served under my father for 14 years ngingakaze ngimphathise ngeheadache. Engakaze athuswe ipresence yami. Engakaze angizwe engathi ngiyingozi kuyena. Wethuka mhla ngimtshela ukuthi kunohambo engiluhambayo. Yamdida nje leyo nto ukuthi yebo lo mfana uhambo olungenami phakathi. He never thought it will come to a point nami la ngiyibona khona i-direction yami ngoba ngendlela engangiphila ngayo ngangidefineka kahle in his presence. Ngingathandi nokuthi ngibe upastor in his presence. UTobias nje igama la. I never gave him a problem. There was a time la khona ubaba wami wengasayihamba emlindela because I was there. La ayengasawahambi khona ama home cell because I was there. La ayengasahlali khona la emise khona amatende kuthiwe uzohlala enza ama follow up because I was there. I was made for this. Kona enye area engangihlala kuyona ngala kamgayi ngilala ekamereni laseholo. Ngilala ekamereni laseholo ngidliwa umosquito every day. Ngingakaze ngicomplaine nakanye because I was made for this. Constructed for this. Shaped for this. Sculptured for this. Built for this.
And when the time is right, God will reward you. Angilithandisisi kahle igama lithi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu, ngoba vele ngisuke ngingenawo amandla. Uyena ongenzayo. Kodwa ngikubonile nje ukuthi uyathanda ukuthi mekufake amandla akhe aphinda ku reward. Ukufaka amandla akhe enze ngawo izinto maqeda ku reward. Kodwa futhi namandla awakhe, ugcobo olwakhe, ubuhlakani obakhe, maqede akuhlabe ngereward. Wenza nje into esimple, wabona imkhumbi ihleli wathi wabani lo kwathiwa waSimoni wathi ngibonile kwi-future yami lo. Awulethe umkhumbi wakho, wawuletha. Lithi iBhayibheli yahlala phakathi makwabo, ayanga addressa isimo sika Peter, ya addressa umbuso kaNkulunkulu. Ngoba kuzofanele uyiqaphele lento yokuphusha uNkulunkulu ukuthi aka address izimo, kodwa wena unanhliziyo yombuso wakhe. Young people must be awake to these realities. Ungafohlisa uNkulunkulu efuna ukukuthanda kamnandi. uNkulunkulu ufuna ukukuthanda kamnandi, wena ufuna ukumfohlisa. Ungavumi baba, ungavumi ngisale kule season, ungavumi. Kahle bo mntanami, kahle bo. Yazi ngisafuna ke uweshiphe uthi mawuphethe uyonaba endlini kungabi khona umuntu othi ulambile. Ngifuna uzume kungalibonanga ibhodwe. Hayi ke wena, ha Jehova mawungiyeka kulonyaka. Nika uNkulunkulu ithuba lokwenza ubumnandi nawe, a-address umbuso kuze kube nomlando akwakhela wona. Kuthiwe siyamkhumbula sisehole Eshowe, siyamkhumbula sisediakhona eThekwini, siyamkhumbula siseMaritzburg. Wayengasibuza ukuthi yini ukudla kungenayo inyama. Nika uNkulunkulu ithuba lokuthi akugibela address umbuso wakhe. Zwakala sewubuza, Nkosi, bonile ukuthi umama umpostoli umnike icathulo zeVersace. Nkosi, kulesikhathi zamanje Nkosi, kunesimwana ke sokungathi ungaba sesidandathini mawushumayela ivangeli unamanga. Uhlula uku-addressa umhoho lo la ngaphakathi kuwena ojaha izinto ezingenasidingo. Nika uNkulunkulu ithuba a-address umbuso ukuze mhlaye kurewada, kuthuke wena, kuthuke nabakubukayo bathi wow, siyamkhumbula kushanelwe esontweni kakaza phuthe. Siyamkhumbula athi mebuye euniversity ayo attend ama prayers akakaza phuthe. Hayi ke nina soke senigxathazela, uma ungenza inkosi kuzohlazeka wena. Kahle wena bo. Wake wambona apho uNkulunkulu onehlazo, wawambona apho uNkulunkulu ehlazekile. uNkulunkulu akahlazeki kwayena, akanalo kwahlazo, alisoze lamnamathela. Uma ungenzi Jehova kuzohlazeka wena, unamanga wena onenkinga. Somebody say, what are you made for? Lithi iBhayibheli, we are God's workmanship, created for good works.
ngizoma ke lapho ngoba ngizoqala ngishumayele ebandleni uGood Works. Ngeke ngiqale la. My next sermon, a High Vision Fellowship, is Good Works. So angeke ngiqale la ngoba kukhona abantu bakhona la. But nakumbuzo ningenaphi? Awuthi ke ngithi fuck. Good works are not a way of earning salvation, but rather the natural evidence of a transformed heart. Good works are an outward expression of love and faith. Thank you. Goodbye.